Indlunkulu engomama, mothers, uNdlunkulu sifake esontweni. Hayi, umfundisi sethandazile. Uthi ubayida sobhenga namhlanje. Ngibingelela indlunkulu, abantwana besilo abakhona phakathi kwethu. Ngiyaxolisa kumphathi wohlelo. Nkosi yami, Ndabezitha. Umntwana uyongixolela. Ngibingelela indlunkulu yonke, ngibingelela usingaye namhlanje. UMabheka. Ngizoliyeka leli lale igama. Ngizobiza nje ngithi usingaye namhlanje uMabheka. Nendodakazi yethu ufike nomakoti namhlanje uMabheka. We are so happy today that he came with his better half. Thank you for coming, my daughter. You are most welcomed. Ngibingelele Mabheka's family. You are most welcomed. Ngibingelele indlu yonke. Sanibonani. Kufishane nje kuthiwa ngizokwenza. Angizosho ukuthi ngiqala nokwenza. Angazi ukuthi kwenziwa kanjani bayeda kaze nje ngiyemukela inkosi emzini wayo. Akushiwo ukuthi angemukela isilo ke, kodwa ke isilo singithumile ukuthi ngizosho ukuthi bayede. Isilo singithumile ukuthi ngizosho ukuthi nemukelekile nonke lapha ekhaya lamakhosi. You are all welcome this evening. We hope you are going to enjoy the royal hospitality. We hope we are going to even to teach us how to dance the way you dance, because we are not in tears today. We are happy. We are congratulating Mabheka tonight as our son. We are saying well done, ndodana, wenze kahle. He's always been an example that we wish we can do what he's doing, but due to some certain circumstances we cannot. Kodwa nje akusho ukuthi angizokwenza ispeech, bengizokwemukela nje indlunkulu yonke kusekhaya layo indlunkulu. Ngiyabonga ukuthola leli thuba. Kulula futhi ngoba ngikhuluma ngomuntu engimaziyo, indodana esizele. uNkulunkulu noma ekhuluma encwadini yakhe engcwele ethi othanda inkosi uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke nangengqondo yakho yonke nangomphefumulo wakho wonke, abesethi kube njalo ke nakumakhelwane. Kanjalo ke nenye ingane nenye ingane iyomphakathi, irrespective of color or creed or race. Ngakho ke kungakho ngifisa ukuthi ngigcizelele namhlanje ukuthi impela uIshwa is our son, uyindodana yethu. Kwesinye isikhathi ke mawuzele uzala okuhlukene. Abanye baye balibonisa uthando kubazali, abanye babe nalelo bhadi lokungakwazi ukubonisa uthando kubazali. Ingane ke eyenza kubonakale ukuthi izelwe nokuthi inothando, nomzali uyabe eseyithanda. Ngakho ke siyabonga ma osukile njengalolu, uIshwa uMabheka nomndeni wakhe bebone ukuthi abeze bazohlala nathi la. Kufanele futhi akulona iphutha. Mabheka, siyabonga kakhulu ndodana. Lokhu esihlangene ngako namhlanje kufanele. Awugcinanga njena ngokuthi wenze izinto ezidinga ukunconywa la esigodlweni phansi kwesilo. Ubonile isupport oyinike isilo ne royal family yonke ngekhathi eziningi. Ngizokubalula okuncane esaziyo ukuthi ukwenzile ukwenzela ukwenzela isizwe sonke nabantu bonke. Siyabonga Ishwa. Angeke ngigxile ekutheni. Wenza ukuthi, wenza nokuthi, wenza nokuthi, ikakhulu ekhaya. Into yasekhaya, ingane uyoyithatha uyiphonsele igeji, ihambe iyohlakula, uyiphonsele umgqomo, ihambe iyokha amanzi. Ngeke bese sesithi sokuncoma lokho sikubhale phansi. Uyakwazi nawe, ngenxa yokuthi uyindodana yethu, wenza into efanele, mntanami. Naye umakoti naye wenza into efanele. Uyathi mayifika egodlweni zonke akhwishize, ubone ukuthi kungena umakoti la, salobola thina. Naye indodana isilandela umakoti, so umakoti is busy now moving around ngoba kufanele. Kwezinye zezinto ke uIsha azenzile ke ezenze ukuthi azathole lezi zinto, ngiyathemba lapho kade kukhona behlangene khona kuqala kubaluliwe at large ukuthi wenze ukuthi nokuthi nokuthi. Nami ngizocaphuna nje kancane lokhu. Angeke umuntu akaqedwa vele, yebo, sesithi inkosi ayiqedwa, kodwa nayo ishwa ngoba ngizoze ngithintwe nge-feather duster, ngcono ngisheshe ngenze ngiphume. Kukhona lento ekuthiwa i-social cohesion. Sibizelwe sonke ukuthi sazane, sibambane and move forward ezweni lakithi. Angithi singabheki ukuthi ngizobamba omnyama, ngizobamba akithi kuphela, sibambane sonke ngoba we are a rainbow nation. Ngakho ke esihlangene ngako today is not a mistake, is the way of life, is the way it should be. NangokaNkuluNkulu asho ngoNkulunkulu naseBhayibhelini, kwakho nomnyama, kwakho nomhlophe, kwakho nonjeni, sonke singabantwana bakaNkulunkulu. Ngakho ke mabheka, kukufanele ukuthi ube la ekhaya lakho, kukufanele ukuthi ube indodana yethu. WaseLindizulu, Ndlovukazi kaSilo, Indlunkulu Mamchiza, Indlunkulu wonke akhona namhlanje, angazi zikhuluma yini namhlanje, because when isilo yakhuluma, umcimbi yaphelela. Kodwa namhlanje ngifisa ukubonga Ngonyama. Bayethe Hlanga Lomhlabathi. I felt it very important today to come here after the graduation ceremony just to offer this gown, the certificates, the hood at your feet, Silo School. All these accolades remind us that we are only brought here by God and we will be taken here by God. And one thing I always and say that no one brought me to Bayete and they can claim any royalties, because it is only through God's grace that I have come. I remember, and I said it before, that my yearning to see Bayete was during my young age. And I remember coming to Lindezulu Palace and requesting to meet Bayete. And in 1993, when I got my first job in Matubatuba as a driver, I switched the big Motorola phone off and I drove to Nongoma looking for the palace. And it was only through God that I could meet Bayete. For 1 hour, that time the secretary was Zama. I waited for 1 hour and I kept on asking her, am I going to see the king? And she kept on saying to me, I must wait. And I promise you, that day, it was a wish come true when I met Bayethe Indlunkulu waseKhangela and Muntwana Phindangene. It was like getting an entire bouquet of flowers just once off. And that is only through the grace of God. And over the years, we've seen who Bayethe is. And I always say that the people of South Africa don't know who Bayethe is. There will be a day they all will hang their heads in shame and say we should have. Because King Shaka kaSenzangakhona wanted a united nation. And today we see King Shaka in front of us. Bayethe, Silo School. And if you see King Shaka in Bayethe, you will see God. Really, you might say, "Lo muntu uyahlanya." But one day is one day. You will realize. Osuthu, I feel very blessed because it takes me back to King Dinuzulu Bayethe. And when I look at how King Dinuzulu suffered and he passed away at a very young age, and only one thing that he wanted is dignity for his people. And today we have Bayethe here in Osuthu, where once Bayethe great-great-grandparents once walked here. How privileged we are just to walk on this ground, just to enter here. Fane sihlonipha isigodlo. People say umuzi nge isigodlo kaSilo. We go all over. People tend to hide the Zulu nation's power, contribution towards the world. We find it in Britain. Why not here? And I'm so happy that today I receive my blessings from my king, Indlunkulu onke, because we are Bayethe servants. Zokela impi noma bathinta silo. Ngeke saba abantu thina. Ngeke. Zokela impi. And I really mean it, because even there were times we see people even using their hats in front of Bayethe, and we say, but why aren't you following the rules? Fane sihloniphe noma ubani, fane sihloniphe. And I'll always respect Bayethe till my last breath, because when I look back, I'm happy Eswari is with me here today. When I look back in 2003, when it was our wedding, on 23rd November 2003, after the wedding, well, Muntwana Phindangene attended the wedding in 2003 with his cabinet. And even then, there was still something missing. After the wedding, my Swami wanted us to come and he would have a small reception at the ashram, esontweni. So we went there. And today, my Swami is no more, but I have my Swami in Bayet, Silo School. And that's why God has willed that we are here today to offer all these things at your feet. Bayet. Angibonge kakhulu ukuthi namhlanje I stand before you this evening to celebrate the very interesting function that we have for Ngwabheka Ishwaram Lachman, who have been receiving some honorary degrees of professorship, mastership, and then doctorate. I know very well that it's very rare that a person can be honored with so many degrees in one day when he have never sat behind the desk, but because of his anthrophonic business that he has been engaged in for years. If you think of his age, the first day I met him, he was not even 40 years, because he celebrated his 40 years, I think, almost about 2 to 3 years ago, if I'm not mistaken, in Ghostlands Hotel. Basendlongolo, ngiyafisa ukuba nginibongele nina basendlongolo. Ngibonge kakhulu ukuthi udokotela uFakazi aphelekezele ubhuti wakhe, ngoba yibo bonke laba bangamadodana ami abakhombise ukungithanda. Mabengamadodana ami, bangamadodana enu Ndlunkulu nani nabesilo. Ngiyazi ke ukuthi akuvamisile esikhathini esiningi ukuthi abasendlunkulu mhlambe babe nayo imicimbi enjengalo umuntu ongekho ngaphakathi, kodwa kwenzeke ukuthi azo celebrate noma azojabula kanye nani basendlunkulu, eyibongela naye uNkulunkulu ukuthi umenze wathola ikhaya. He has got his father, that's why he is here today with our daughter-in-law Ishwari. Kepha ke namhlanje inkulumo yami ayizukubande kakhulu, ngoba njengoba seshilo udokotela uFakazi ukuthi inkulumo yami ngidlulisile lapha emcimbini lapho uIshwaram Lachman akade ehlonishwa khona enye yama universities theology from Los Angeles in California in the United States of America. Ngizofisa uba ngiqoke ukuqoqa nje konke engikwazi ngaye kanjalo nangomnikelo wakhe phakathi kwethu, ukuze sikhulume ngoMabheka engimaziyo nani enimaziyo nesenimazi. uMabheka wafika emncane la eNdlunkulu, waphokophela ukufisa ukuthi asondele eduze kwesihlalo sobukhosi. Kepha ukufika kwakhe akafikanga njengomuntu Owayeze nje ukuzobona inkosi kodwa wafika he had some wishes within himself. Uthi konje uma uNkulunkulu engambusisa, what can he do for the nation of His Majesty? As we are all aware, this weekend, the Initial Congregational School of Theology, Los Angeles Development Institute, and the International Accreditation Organization bestowed upon Ishwar Ramlashman Mabheka Zulu the honorary professor's degree. Njengoyihlo nowashiywa kuye indoda endala uShwami uSwami ukukwelusa. Ngiyabonga ukuthi you still take your stand as it used to be during your youngship. Indlunkulu ikhona ukukweseka kanjalo nesizwe sikababa sikhona ukuqinisekisa ukuthi siyabambisana nawe kulokho okuhle okwenzayo. Izenzo ezisho lokho ngendlela owenza ngayo izinto. Everybody that you have done something for him is supported by everybody. Ngabe ngenza iphutha uma ngingabongi kumndeni wakho ngokukweseka njengoba sengike ngasho. When I thank Ishwari with the support that she gave you all the time. We always invite you. I always send you somewhere. I always ask you to help. And you always help without getting any permission from me. You need not to seek permission from me. And then you always inform me that you have done it. And I always see things on TV that you have just hand over some buildings. There's the one building, the one house that you have asked me to hand over when I get time to go to Durban when COVID-19 lockdown is over. I will inform you immediately after the president have announced the last leg of lockdown.